Sanibonani ma-Afrika mahle. Ngisekuyo le ndoda okuthiwa umshumayeli. Ngumshumayeli 5 manje. Ngiqala kuverse 1. Gcina unyawo lwakho lapho uya endlini kaNkulunkulu ngokuba ukusondela ukuyokuzwa kungcono kunokunikela ngomhlatshelo weziwula. Ngokuba azazi ukuthi ziyenza okubi. Ungabi namawala ngomlomo wakho, nenhliziyo yakho mayingasheshi ukukhipha izwi phambi kukaNkulunkulu, ngokuba uNkulunkulu usezulwini, wena usemhlabeni. Ngalokho amazwi akho mawabe ingcosana. Ungabi igabazi lokukhuluma, ungabi nomlomo omanzi. Abantu bagcina bengasakuzwanga nokuthi utheni. Shaya nje ngelijikayo. Uyabona? Uthi nje 1 2 3 ubeke umlayezo bese uthula. Uze ukuthi abantu bazophendula bathini. 3. Ngokuba iphupho livela ngemisebenzi eminingi nephimbo lesiwula ngobuningi bamazwi. Lapho wenza isithembiso phambi kukaNkulunkulu ungalibali ukusifeza, ngokuba akathokozi ngeziwula. Feza lokhu okwethembisayo. Nina-ke nithembisa abantu bese ningayifezi izethembiso, uthi uNkulunkulu isiwula mangabe wenze njalo. Kungcono ukuba ungenzi isithembiso kunokuba uthembise ungafezi. Ngalokho udlala ngomuntu wabantu. Mangabe ungeke umnike into umtshela ukuthi awunayo lokunayo, ungamthembisi kanti umbambisa udonga. Umbambisa iwa elingawi. Please, ungakwenzi lokho. Ungavumeli umlomo wakho ukuba wonise inyama yakho. Futhi ungasho phambi kwesithunywa sikaNkulunkulu ukuthi kuyiphutha. Yini ukuba uNkulunkulu athukuthelele izwi lakho, achithe umsebenzi wezandla zakho na? Ngokuba lapho kukhona amaphupho amaningi, kukhona nokuyize namazwi amaningi. Kepha wena yesaba uNkulunkulu. Uma ubona ukudlovulwa kwabampofu nokuphangwa kokwahlulela nokokulunga ezweni, ungamangali ngakho, ngokuba omkhulu uqaphela omkhulu kunaye, futhi kukhona nabakhulu kunabo. Inkosi esebenzela amasimu iyinsizakalo yezwe kukho konke. Othanda imali akayikusutha ngemali, nothanda okuningi akaneliswe izithelo, nalokho kuyize. Lapho okuhle kwanda, nabakudlayo bayanda. Kulusizo luni kumniniko ngaphandle kokuba akubone ngamehlo akhe na? Ubuthongo besisebenzi bumnandi, noma sidla okuyingcosana noma okuningi, kepha ukusutha kocebileyo akumvumeli ukuba alale. Khona ububi obudabukisayo engibubonile phansi kwelanga, ingcebo egcinelwe umniniyo ukuba imlimaze. Futhi uma ingcebo ichithwa ngengozi embi, indodana ayizalileyo ayinalutho esandleni sayo. Njengaloko aphuma esizalweni sikanina, uyakubuye amuke ahambaze njengasekufikeni kwakhe, engatholi lutho ngomshikashika wakhe, ahambe nalo esandleni sakhe. Nalokho kungububi obudabukisayo ukuthi uyamuka kukho konke njengokufika kwakhe. Unanzuzoni ukuthi ushikashikele umoya na? Yebo, zonke izinsuku zakhe zisebumnyameni, nasosizini, nasekukhathazekeni okuningi, nasekuguleni, nasekuthukutheleni. Bheka engikubonile mina ukuthi kuhle
nokumnandi kumuntu kungukudla nokuphuza nokubona okuhle kuwo wonke umshikashika wakhe awushikashikayo phansi kwelanga zonke izinsuku zokuphila kwakhe uNkulunkulu amnika zona ngokuba lokhu kuyisabelo sakhe. Futhi bonke abantu uNkulunkulu abaphe ingcebo nemfuyo abanike futhi namandla okudla kukho ukuba bathathe izabelo zabo bathokoze ngomshikashika wabo. Lokho kuyisipho sikaNkulunkulu ngokuba akakhumbuli kakhulu izinsuku zokuphila kwakhe. Lokhu uNkulunkulu emnika intokozo enhlizweni yakhe. Uma wenza kahle uNkulunkulu uyokwenza ukuthi inhliziyo yakho ihlale ithokozile. Uma wenza kabi uNkulunkulu uyokwenza ukuthi enhlizweni yakho uhlale ingekho intokozo, uhlale ungokhathazekile, umhlaba uphenduke ube insimbi, isibhakabhaka siphenduke sibe yithusi elikwengamele. Engathi umdala ngasiphephisa, asisindise, asibonise, asiholele endleleni yeqiniso, asikhiphe ebumnyameni, asiholele ekukhanyeni, asiphe amandla ukuthi sihlale simbonga zikhathi zonke ngakho konke okuhle asenzela kona, nesikubona kukubi thina kukuhle kuye asivivinya ngakho. Nkosi umsinibusise wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.